Oh, I'm not spa vele. Got to vacation. What happened on the vacation? Was you into spa? Ngihambe nabangani bami ngisho nje uspa. Ayibo manje uspa umbona kanjani? But the sector spa it says in A14. Noma waqala ku spa wasuya ku vacation. That's what happened in 14 February. Where you guys were supposed to be together. Did she came back? Wabuya endlini. Wabuya nge-15. Oh. You're lucky cause wakho. No, relax. You're lucky cause wakhona ukubuya. Ungijwayela kabi. Ungijwayela. So, tell me about spa. Uspa umngani wami. Ungenzelani Slim? Umngani wakho. So, you have Lendo Yama friends with benefits or you're just fucking for funny? Ngathi nemibuzo eminingi. No, I need to know. We have to be clear. Ngathi kumele siyeke yonke le nto. No, asayeki manje. Ngisathanda phela Asayeki lutho manje. You have to tell us about uspa. Ubani uspa? Ubani uspa? Sonke lesikhathi sajwayela babangane yakho. Bengingazi ukuthi nengane wokuqala nje umfihlelile. Yes, at first awukazi usho ukuthi. Wathi uya kwi-vacation nabangani bakho? Yes. Kanti uhambe nospa? Siyabingelela sanibona nidumelanga egama lami nguSibo ngiqhamuka phansi kweBlack Life TV. Of course sisethe kunike namhlanje sizokhuluma nje ngothando, knowing very well ukuthi siphuma enyangeni yothando on Feb. So it's all about showcasing indaba yothando ukuthi abantu ngabe basathandana ngempela yini noma bayakhohlisana. Umsebenzi wethu ukuthi ukwenza isiqiniseko sokuthi sithola imfihlo sikwazi ukunikeza abantu ingonyuluka. Kanjani na? We give people chance ukuthi bavezelana ama side. Maybe there is a side ofuna ukutshela umuntu wakho or there is something ofuna uku-express kumuntu wakho ofuna ukumtshela yona. Uyakwazi ukumtshela mase sifikile thina because we give fair side for both abantu abasuke bekhona. Namhlanje sila ku Botanic Garden sizoyibhekela nje bakithi abantu abathandanayo. Knowing very well there are games that I know that have been trending on TikTok or loyalty test. We listen, we don't judge. So sizelinde njengalezo ke namhlanje siphushela content, nothing much, we mean no harm, nothing, but stick with us, Black Life TV, Sibo and asambe sobangena bagcwele abantu, but I want to start with abantu abala eduze kwami ngizwe ukuthi ngabe luvutha ngempela yini noma uthando olunamanga. Guys, uthando ke in all it means to be healthy. Uthando kumele lube healthy by all means. Asambeni ke siyabona ukuthi basiphatheleni. As I've said, sizobheka sanibona. Igama lami nguSibo ngiqhamuka ngaphansi kweBlack Life TV. So ngicela nje ningipha isikhashana senu. I mean no harm. Sizoyixoxa nje ngothando ngoba ngibone ngathi nithandana lokho kwangempela, nikonene, nikwi-picnic, kushayo. Sesishoda ngolwandle. Nginethele ulwandle. Yeah, so can you give me a space in between phakathi kwe-note ngidlale phansi siyixoxele sidlalele i-games sizozenzela i-content. There are games from TikTok esiwadlala, there are games from everywhere, so that has to do with love and sizoshowcase kahle indaba yothando ukuthi uthando lusaphila and it's still healthy kwanye abantu. So ngicela ngipha nje isikhathi ngihlale phansi nendawo so that sizokwazi ukuthi siqale sikhulume sidlale kube mnandi. And another thing ngizocela ukuthi nginifake ama mics so that sizozwana phela nomuntu olalele akwazi ukuthi anizwe kahle ngokuphelele. So yeah, ngicela ngipha nje isikhathi ngihlala ngaphansi nendawo kuphela. Okay. Aw darling ngawe ngiyasifela uma ngikhuluma ngawe. Cha niyasiphazamisa yona. Sorry for that. Yeah, as I've said, I'm here for love. See, pushing the content. There's nothing much, no harm, nothing. I'm coming from Black Life TV. Kamala Musibo Gisukile namhlanje ngathi nje asize eBotanic Garden si Black Life sizobheka uthando and sizothola ama inspiration othando. Sizothola izinto ezogqugquzela abantu abasha when it comes to uthando, of which there is something that we are lacking njengamanje indaba yothando kanti iyona into ebalekile. Sibangaka namhlanje siyona yonke into because of uthando. Kwahlangana abazali kwaba khona uthando kwaphuma abantwana. So
igama lakho ubani my sister? Ngozama Lembede. Uzama Lembede. Uhlala kuphi Uzama Lembede? Emlazi. Umuntu onjani nje mangase kuthiwa wakwawenza umina esikoleni? So mangase ngikubambe ngomina omncane nje akunikeza umina nje mhlambe ka 2 seconds or 10 seconds umina nje. Ukuthi umuntu kanjani na shortly. Ya okay but how kumuntu nje angibona nawe ukhulekile njengoba ngikuvumelile nje ukuthi usikhulumise sihlalele sipholele. Alright. So ubani wena mfethu? uLuthando kaNdlovu. uLuthando kaNdlovu. So Uzama noLuthando. So Uzama noLuthando benzani la botanic garden? Are you relatives or niyathandana? Asathandana. Oh wow. Usually some people are afraid to see it with publicity because banobulili obufanayo. So what are the challenges that you guys enwafacile as nithandana nobulili obufanayo? I fine, I'm not gonna ask ukuthi niyakwazi nokuphumela kubantu because so far ngiyanibona nikwi-publicity izinhlelo khona bonke abantu. But yeah, from your families. Ithini into? Hayi. Bekunzima. Are they allowing this to happen? Bayakhona yini uku-accept because right now into ehlula abantu ukuvuma nokwamukela. Yeah, service accepted. Wow. Kodwa bekunzima. Kwabanzima kodwa ekuqaleni. Kwabanzima. What were the Kodwa challenges along the way? Ya phela bayijwayele lento le yokuthandana kwabantu abawubulili obodwa. Uzothinde zasemadrobheni. Bathini Ngiyangcola wasemadrobheni. Andihlele imoya yasemadolobheni. Singenwa idimoni. Babili kumele kube khona ubaba nomama. Kube khona ubaba nomama. Manje nina nenze njani? But you guys decided to kwakho against kodwa the Hey. seze basijwayela. So yini inspire ukuthi nize nithandane not? Is there anyone emndenini or lesbian or gay or anything? Yeah, from my side, you know. Nothing from your side. Manje ufike kanjani Paula? How about to From your side ithini into yakho? No, ngikhule vele ngithandana namantombazana. So ekhaya because ukhule kukhona abantu obubukela kubona. So is there anyone owaye kuyile situation ekhaya? Or wayiphila le lifestyle because the lifestyle phela okay guys, this is not a problem. For people ukuthi babe gay, it's not a problem. For people to be lesbians, it's not a problem. It's something that is happening in our society. Worldwide, into eyenzekalayo ningayixwayi. So obekhona vele phambilini. Yeah, bekhona. So senisikhathi singakanani-ke niwuphusha umshikashika? Phela nina nishaya ushunu wenkani. Niphusha ushunu wenkani. For how long have you been dating? 2 years. Right, been 2 years. Yeah, so are you staying together or nihlukene? Yeah, no, wahlanda wonke. Nihlala ndawonye. Yabashela. Niyavakashelana. So far uthando lwenu mongachazela omunye umuntu, if you were to tell your friend, because I know what happens in love kuma relationship, umuntu uba nabangani bakhe abaxoxela ukuthi oh ngiphatha kahle, ngiyamthanda, ungiqabulile izolo, yabo, ungispankile, all those things. So if you were to ask by someone ukuthi uthando lwakho ungathini ngalo, what will you guys say? Hey, from my experience yami ngiyaqala ukuthandwa kanje. Okay, wait, saku experience. Have you ever dated a man? Yes. Kwenzakalani? What changed you from ukuthanda abantu besilisa to have ama feelings for other women? Yini eyaqeda amandla kubantu besilisa? Hey, abantu besilisa but hey, ngeke. Ngiyazazi ukuthi ninjani. No, ungasho ukuthi siyazazi. We're talking about your man, not me. Because another mistake that we do as people, we think abantu bayafana. We are not the same, our people are not the same. And I need to know ukuthi umuntu wakho wenzani as uzoshintsha ubulili. That's what I'm interested in. Watch it. Oh, cheating is common, but it's fine. It's common. They try to but I think it's wrong at the same time. When I in action, I miss. Imizwa. Yebo. Sekwaba nemizwa for a man. Cha. Awukazi. Yebo. Oh, so cute. Wena wakame wagaga. Wena sile la. Nazi isigebe kusile lo. Was it both sides? Was it both sides? Yeah, guys, what I wanted to know, ukuthi njengoba nithandana nje, kwenzakalani? How do you feel about each other? Do you have dreams of having kids? Normally vele nizoshada ino nina amaphupho okushada and stuff. Do you have dream of having kids njengoba ninobulili obufanayo?
Yeah. Hamba Yeah. kwesikhathi sisayidinga. Yeah. What is your plan as time go by ukuthi nizoba kanjani nabantwana? Because we all know ziningi izinto ezenzakala, it's 99% possible ukuthi nibe nabantwana. But do you guys have a moving plan, a strategy of moving forward in future? Yes. Nini So naso? adopt They adopt. Yeah. Oh yeah. So uthe uba igama Luthando Luthando. Luthando ikuphi ekhaya? kusenquthu. Ah. Okay, lasenquthu. Lasenquthu. So, you coming from a rural area and you are a lesbian. Yes. Ba react kanjani abantu emphakathini wakho? Hayi bangixwaya abanye Bayaxwaya. Yes. Yeah, it's not shocking, guys. It's something normally eyenzakalayo. So I want us to play a game yothando just to ensure ukuthi uthando bafethu lusaphila. Because the challenge you are facing with society, community, worldwide ukuthi sekukhona uthando luyi-fake. I'm glad that you guys are in love and it's been 2 years. Ninama goals. Where do you see yourself in 2 years to come? Like you already have 2 years. Common 2 years. Where do you see yourself in this relationship? Mhla ndawonye sibe nomuzi. Wena? But in 2 years. Yes. 2 years, but they access it. Yes, I know. But you have to have goals. You can't be in a relationship and now because in the abantu abaningi bafethu, honestly speaking, you can't be in a relationship and now goals or in a relationship with no direction. Angithola ngithi. So you have to have a direction. Doesn't matter to go to 2 years. What do you think in 2 years to come for you and your partner? Mhlawumbe zobe sehlobo ndawonye. Ubani waziyo. Yeah. You don't know. Mhlawumbe sengimshada nje. Sizoshatisa. No, how do you feel if uzokushada? Ngiyangijabulisa. Ngiyakubona. Sizoshada shoot. No, I love it. No, uthando lusaphila, guys. Uthando lusaphila. What I will say for you guys, nihlale ninje, don't change. It doesn't matter ukuthi how people banibuka kanjani kwi society okanye abantu bacabangani ngama lesbian. It's fine. This is your nature. This is who you are. You cannot change who you are for who they are. People are living their own lifestyle and you guys are living your own lifestyle. And it doesn't matter. Ngisho benganixwaya, it's fine. No kwabo lokho mase ninobabili ni happy. This is what I want to do. I want us to play a game. Niyawazi kama games maningi on TikTok are trending left and right. We've seen abantu behlele endini behagana bedlala we listen, we don't judge. Can we play that game? Oh, yeah. Yeah. Why not? Yeah. Because you guys are dating, right? Okay. So yeah, let's go for that game. So dlala nje leyo game, switch our phones, just fuck trivia. So ukuthi hayi labo bayathandana like. Yeah. So who wanna start? We listen, we don't judge. Even I'm not gonna judge you, Zam. Yeah, just gonna listen and laugh. It takes me to laugh. It's gonna be fine. But know very well this is content nje esiyipushayo, sipusha emotion yothando ukuthi abantu abaqhubeke bethando, bathandane. We encourage people to fall in love again because right now nowadays you'll find a woman or a man saying angisafuni ukujola mina because of 1 and 2 and 3. No, uthando lusaphila. So yeah, let's play a game. Okay. Who will start? Pity poto, puta. Do you know that? No, let's make a choice, guys. Why not? Akaqale. Asithatshana ngithi. Yeah, we listen, Yeah. we don't judge. Okay, webhebe akhumbula kade ungekho. Duhambile usemakhaya. Nginentombazane yangivakashe apha endlini. Manje ayingaliphethe ithawula nesixubho. Ngathi akasebenzise okwakho. Ntombazane yakuvashela ubani? Mm-hmm. Angeke uzoyazi. Asithatshana ngibhebe. Asithatshana. Don't judge. Yeah, we don't judge. We listen, we don't judge. Don't be moody. We listen, we don't judge. Yeah, let me hear your side. Okay. U-End lo kama wami omncane. Oh, baby, Enzo. Akuyena kama wami, ingane yami. Hawu. Okay, asithatshana. Yeah. Asithatshana. Khumbula imali onginike yona ukuthi ngiyokufakela yona. Ekhaya kini. Yeah. Ngize ngithi ngibanjwe inkonzo. Ngangiphuze yonke lo mali nabangani bami. Asithatshana. Asithatshana baby. Asithatshana. Iphuza imali.
Asijajana Yaphela imali yami. Siyasijajana Ngiyathuba ukuthi uhambe ufake We imali. listen, you don't charge. We listen, you don't charge. Just be soft. We Uzoyikhokha listen, you don't imali yami. charge. How? Hi. We pause. Siyasijajana. Yeah. Okay. Siyalalela sijajane. Yes, we listen, we don't charge. Ngesikhathi ngihambile ngihamba still. Ngithi kushona umalume wami. Ngangeke i-vacation. Nobani? Ngiyabangani bami. Duh. How? No man. Ngiyabangani bami. Awungayile emngcwabeni? Cha, ngakhaya. Alright, let's have details. When was that? 14 Which month? February. Oh, Hambe nabangani bakho. 14 February. Okay, asijajana. Okay. Yeah, we listen, we don't charge. Yes. Alright. So, Zuli side like, eh? How do you feel? Cha, 'Cause- ngifila ngidelelekile. Why? Why ngagezisa intombi yakho ngithola? Asijajana babe, We listen, asijajana. you don't charge. I'm just asking you to zizwa kanjani. Because I've given you a chance to express. Like, I know you've been wishing and willing to tell ukuthi umtshela ukuthi like what we've said isn't njengemfihla ngithi. Something obukade ufuna ukuyisho ukuthi wena uenze ubaby Enzo othi magcina ingane yakho. Yeah. So yeah. It's true, seliphumile iqiniso. Wagezisa intombi yakhe Asijajana. ngeengubo zakho. With ama-toiletries, izinto zakho, amxhuphisanga isixhupho sakhe. Ngamnika konke. Hayi ngiyalingwa. Yo, shit! Ngiyalingwa. Yeah, of course, this is Black Life TV, bafethu. We listen, we don't judge, kumnandi, love still exists. Ngiphethe ama-couples ama-2 la, uLuthando noZama. Zama. Yeah, guys, do you have your phones? Yeah, sinawo. Ngiyacane ngiboleka amafonini. Why? I just want to switch them, aphathe yakhe. Wouldn't you like that? Ngeke uzokujabulela. Okay, fine. Angeke ukujabulele lokho. Let's afford. Ngifakela iphethini. Angazi amaphinana abantu bethandana. Soyivulile? Alright, soyivulile. Hayi, ngizomnika yona, relax. Ngizomnikeza. Uyayiphatha vele ifoni yakho? Hayi cha. Namhlanje uyayiphatha. Yeah. So, I'm not gonna touch your phones. I'm just gonna tell you ukuthi ubhala ukuthini lapho. Sibone ngempela ukuthi yeah. Ithini into? Thini password? Akayifakanga. Faka password. Phone neyimfihlo nama-password. Thank you. Ungascroll. Sekuright, isavulekile le. Cela ungene WhatsApp. Ngenani WhatsApp nobabili. WhatsApp. Yes. Wait. Hamba ku-search. Go for search. Ashuma tu. Bhala lapho I miss you. Both of you bhala no I miss you. Something very relevant esiyazi ukuthi abantu bayathandana bayakhumbulana. I miss you. I miss you. Ubonani? Monospa. Ngathi uSpha lo kumlazi gangster lo. Uyamazi uSpha? Hayi uSphawa kithi. Nangu uSpha la. This is one. I miss you. So you're gonna have to tell us about uSpha. Ukuthi uSpha uze, okay? Let's see i-conversation. No, it can't be. It is i-conversation yangomhla ka-14 February le. Valentine's Day. Message it's I miss you. uSpha nani igama lakho? Ubani You go uSpha? by Spha sometimes. Yeah. Ubani uSpha? Angimazi uSpha. How? Ohambe noSpha vele? Ngathi uye What vacation. happened on the vacation? Was you with uSpha? Ngangihambe nabangani bami ngisho nje uSpha. Ayibo manje uSpha umbona kanjani? But the text just it says in 14. Noma waqala kuSpha wasuya kwi-vacation.
That's what happened here 14 February. Where you guys were supposed to be together. Did she came back? Wabuya endlini. Wabuya nge-15. Oh. You're lucky because wakho. No, Mana, no, relax. ubani Chill. uSpa? Ungijwayela You're kabi. lucky because wakhona ukubuya. Ungijwayela kabi. Ungijwayela. So, tell me Ungenza ubani slim. uSpa? uSipha umngani wami. Ungenzelani Slim? Umngani wakho. Umngani wakho. So, you have lendo yama friends with benefits or you're just fucking for funny? Ngathi nemibuzo eminingi. No, I need to know. I need to know. You have to be clear. Ngathi kumele siyeke yonke le No, asayeki manje. Yes, kwa- Asayeki Ngoba, manje. asayeki. ngisathanda phela Asayeki ukudlala lutho manje. You have to tell us about uSpa. Ubani uSpa? Ubani uSpa? Ah, Sonke lesikhathi usajoyina babengane yakho? Bengingazi ukuthi unengane. Wokuqala nje ungifihlelile. yes, at first. Awukazi usho ukuthi. Wathi uya kwi-vacation nabangani bakho, Yes. kanti uhambe noSpa. So, Ubani uSlim phakathi kwami nawe? wait, let me ask something. uSpa right now, I understand ukuthi baby dead. So, ukuyile list yama ex akho noma ukuphi? Kanti uhlangana napho wena. No, I'm asking for Luthando to get clarity ukuthi uSpa ukuphi list. uSpa usakwilist yama ex akho noma ukuphi? Ayikho i-list. Khonani? Khona uSpa ubaby uyini? daddy no-partner wami. Angizwanga? uSpa kayo ne-ex. Mina ngiyini? Ubaba ka-Enzo. So you're basically saying wena uSpa kayo ne-ex ubaba ka-Enzo, meaning uSpa is still your boyfriend. Cha uyangijwayela ke kodwa. Uyangijwayela. Kodwa ngeke. Uyangijwayela. Uyangijwayela. I think we need to find a resolution to this. Ubani uSpa? Listen. Usajoyina? Usajoyina amadoda kana? This is very unfair. Angijoli noSipha ubaba ka-Enzo. Manje pho uhambelani naye? Mina personally, I thought Cha, you guys are ungiboni in a phela. relationship. Akangiboni and it's lona. very healthy. Akangiboni. Ile nje ngifice Hey, niphila awungiboni. kamnandi ngayo kanti it's still shit Yazi like ngithatha other kancane. relationships out there. Cha ungithatha kancane. Impama eyodwa edini. So, Luthando, please come down. We've seen abantu bethandana behleka every day bejabulelene and happy kanti ngaphakathi uthando ngaphandle it's healthy and lune good vibe kanti ngaphakathi libolile. Just like we discovered uthando lakho noZama ukuthi uthando lweni lubolile just because of uZama still dating ubaby daddy and bangithi ngifuna ukumfaka kwilist yama exes akafuni. Shithi wena unalento shithi it's a vice versa now. Usually it used to say uma wengane nunengaphi. Right now ubaba wengane nunengaphi. It's what you're trying to say here. Uhlanganaphi? Sengahlangana manje because I'm here, you guys allowed me ukuthi ngingene. Now I'm here, I need to find a resolution ukuthi sihamba sekunjani. Luthando, what do you say about this? Do you still think uzomxolela? Do you want to give her a chance again? What do you want to do? Akaqhubeke What is the naye. way forward? Aqhubeke noba wengane yakhe. Angisakhona. Sengi right. Nawe uqhubeke nale ntombi yakho Okay, igezisa ngezinto angankinga. zami. Hayi ngeke ngisakwazi. Guys, Yeah, I think what right, we're gonna do, you're right. nizohamba noZama and I'm gonna take uLuthando. Cela Oh, ifoni yami. na phone yakho. Ifoni yami. Yeah, so Jesse phone. I'm gonna go with Luthando and you will guys go Isikhwama with sami. Zama. Hayi ngeke We ngisakwazi. didn't mean for it to end like this, but if semjolana namanga namanyala, iqiniso lohlezi livela. But the truth will always set you free. We came here to play a game, we listen, we don't judge, and also a loyalty test. But it happens to turn out like this. Ukuthi uLuthando uyachithela, uchithela uZama akakazi asho ukuthi une-boyfriend. Remember, these people are two lesbians abadatanayo, akazi lokuthi unengane. Recently, ebekwi-vacation ngeyi-15 Feb, no 14 Feb, ebekwi-vacation with a boyfriend. Well, he said kulo uya kumngcwabo kamalume wakhe. So this is how it ended. It's rather end or continue. Thando, all name Fihlo Namanga is not healthy. We're coming from a Black Life TV. It's Usbo N. Mina sengizoyahambelana nangu uLuthando. Guys, please be faithful and true kuma relationships. If uthandana nomuntu, go all out, umtshela iqiniso, azi yonke into ngawe because alikho iqiniso elingenakuvela. One day is one day. Who knows? Maybe I'll bump to you someday
ngizoyijabulela ngithi nami ngizojabula only to found out there's something dirty in your relationship. Sifike thina as i-Black Life TV sithi boom.